Nkosini sanibonani ingane zakwethu, sanibonani ingane zedlozi. Sanibikela umkhulu waseMawukuthi indaba ehlokwa ngofakazi noyigemegeme mfunga lejaji elijaji isibunya sokugcina. No, wena oqala ukungena ku-YouTube kamkhulu waseMawukutini, please do make sure ukuthi uyasubscribe. Please do make sure ukuthi you follow i-channel Nkosi yami by subscribing, like the video and share. Kunayo into engifuna ukuthi ngithi ukuxwayisa kakhulu. Ngifikela nje ile nto ukuthi ake ngithi ukunixwayisa. Ukugeza ngeqanda nobisi musuvana uthathe nje ugeze ungayazi meaning esuka behind yalokho. Iqanda lilodwa line-representation ethize uma uzogezwa kufakwe lona. Kusuke kunesimo esithize sokuzalwa kabusha. Uma uzogezwa lona lifake exutshwe namakhubala athize kusuke kuzorepresenta i-certain process yokufana nokuthi usuke unokuzalwa kabusha wena. Bese kufaka ubisi, kufakwa ney'nto ey'thize. Khona izinto engiyabuka abantu sebevane bageze nje, ageze ngesikhathi esithize ngento ethize bengazi ukuthi why isetshenziselani, ukugeza uma kwenze njani ngayo. Ngoba phela sesaxutshana ku-social media nani nani bantu bakwethu. Kufana nayo imithi, khona imithi ekude ekusebenzeni okuhlamba ngayo uma usehlobo, ekude ekuhlambeni ngayo uma kusebusika. Hhayi yonke kodwa kudiphenda ngokujula kolwazi lomelaphi. So ingane zakwethu, ake niyiqaphele izinto enisebenzisayo. Ingakho ngithi kubalulekile ukwazi ngento oyenzayo, kubalulekile ukuba nolwazi nokujula. Ungathi ngoba nakho uzwe uSibhinca Makhasana, uDr. Sibhinca Makhasana noma umkhulu uSibhinca Makhasana noma umprofethi between openings almighty healer laphana usho into ethize nawe bese uyayithatha uyayisebenzisa. Ube ungachazelanga deep down. Ingakho futhi ngeke ngikuthande even ngisho na umelaphi. Esikhathini samanje basenaso lolwazi, senaso i-knowledge. Anisazazi izinto. Buzisisa nje okay ukuthi nokuthi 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 nokuthi. Ungazenzi izinto ujahile ngoba nizawulimala ingane zakwethu. Nizawuphambanisa izinto. Eyi. Pho-ke siyawukhuluma nje ngoba nakho sabizela ukuthi sisize abantu. Kodwa nje ngale kwalokho hhayi. Kulo waseMawusini lo ndaba exoxwa ngofakazi. Sibonge ngane zakwethu. Onendlebe uzwile. Siyathokoza. Amen. 072 887 1995 iyona namba mkhulu waseMawusini.